Ntombi ngiyaphila. Angisakwazi Ntombi. Hey bantu Ntombi. Ngingakuphi kodwa? Ayisiyaqasha. Sengicashisa weqhude lifukamela. Hawu sisakhuluma ngeqhude. Uyambona iqhude? Yena yedwa lo. Yebo thi usekhahlela ibhakede Ntombi. Into yanini-ke le? Ufile sisi. Hayi bamdubulile bambhobhoza ngakwaphuma. Uqhude kade ngimbona nje mina einsukwini nje be right futhi. Hayi Ntombi luthoke bambulele. Indaba bambulalelana umuntu owonkusama umuntu oyilungile kanjena kodwa bakithi. Hey angazi ke ngalokho kodwa sisimuzela nje indaba. Uthi nje bambulele uqhude Ntombi. Hayi khangeke. Bambulaleleni ke manje. Ungayini nje ngaphandle kokweyisa? Hawu cha ngeke. Kodwa akufani naye ke kuqhude. Hawu uyeyisa. Ngoba ezitholela kanjena nje uyeyisa. Awu ayikho ngeke into enjalo kodwa ke. Awusisa lapho ngentombazane. Induna ke ngizwa kuthiwa ibiza umhlangano ngo9. Umhlangano wali futhi hawu njalo le nduna umhlangano uyayithanda umhlangano. Mina ngicabanga ukuthi ungayi nje. Awu cha uyacabanga nawe shuthi awunaso isiqiniseko. Hawu Ntombi senzothini? Hayi mina ngiyakushiya unendaba unaso nanesiqiniseko. Hayi bashe Ntombi. Hawu Themba lami. Sana sami. Yilokho ufuna usho. Hawu. Ina ufuna usho noma wathula manje kwenze njani? Hayi. Abina ufuna ukuyisho umuntu. Khona ufuna ukuyisho. Hayi bhuti omdala. Hey, bafu uqhuda atholakala. Awusiyena zoliqhude man. Hayi, asidluleke koqhude kahle kahle mina ngizela induna ifuna wonke umuntu wala. Ifuna induna manje. Ithe angazi nami kodwa ithe induna ngo9 o'clock fanele sibe sesilapha. Hayi induna nje izibiza umhlangano. Lapho ke ngizwe kuthiwa umhlangano uyaphuthuma. Kwangempela. Uyaphuthuma? Ya, isho njalo into nathi siyaphuthuma umhlangano. Noma nani umhlangano? Hey, nama ngase sizozwa khona lapha ukuthi umayelana nani. Hayi. Oda thina singokhuma njengokhuma lafanele siye khona. Okay. Awuthi ngiyokhuluma ngifona kancane. Okuzama khona. Konke ngami kahle ngitsheleni ngathi kwenze njani? Funa umuntu okulala ubhande kanti kwenze njani? Mina ubhande bengisakhuluma nje ingabe yami. Bobodi. Mfowethu. Ntombi. Yazi uyangixhaphaza phela unkosikazi. Yazi phela umakoti wake niseqala ukuphuma manje esandleni. Into yakhe ngisayazi ngempela senzoyithini ke manje. Khuluma sokhuluma. Noma naye fanele vele ngimlandelise lona lesisoka lakhe uyabona. Hayi, uzucabanga lokho usenzeni. Lokho ungazi. Yini impi? Izolo. Silale kukuhle yonke into bekumnandi. Namhlanje kuseni uvuka ungitshela enye into engahambisani naye. Ungitshela ukuthi ufuna ukuyofihla leyo kompana lokho. Awu, kahle. Engazodlala amagame. Ngaya kanjani lapho? Manje mina ngiyibona inkinga usilenga nami beyofihla lefana. Wayibona inkinga kanjani? Awuyibona inkinga kanjani? Sokhula amanzi avela achithekile. Awuyibona inkinga? Uma lengane uyivimba uthi yeke ngaba lomfana lo kuzosolisa ukuthi uwena unesandla kufeni kwalomfana lo. Kanti umfana wayibulala ngephi ukuthana?
ngoba phela vele lento ebiyade yenzekile binto vele kufanele vele futhi mase kuthiwa ngiyamfica manje ngaphinde ngibulale futhi okwaba ukuthi anginankinga naye mina Sokhulu. Yinto engisayisho namanje ngiyaphinda futhi ngiyasho. Yeka ningane ihambe iyo lo ngcabe imingcabe lo mfana. Angica Mfowethu utshela mina. Le ntombazane lo akayi. lalela lapho ungazokhuluma into engayicabanganga la ayidishiyele la futhi akusathatha kahle wena ngangizwa bosokhulu ayidishiyele ngoba mina seningakhulu igazi lichithile uma nomdlalo nisafuna ukuqhuba ningivale nje ngaphandle Hayi mfowethu kanjani lapha mfowethu kanjani nenza kanjani lona Nami ngizokunika 2 Shit la mfana lo uzokuhlala phansi Limaza mina ngeke sexoxa lo ngomfana lo uzokulimaza ngomfana kile Zokulimaza ngomfana kile ungasokhohlisa Limaza Ntetele sobe sikhuluma limaza lokwakeni noma nje kunzima yini manje nzima futhi wasozwile ukuthi noqhudu sesishile emhlabeni hawu kanjani umphathi wakhe nompembi nini kwenze njani kwenzekile impela ezinsukwini ezidlule mana mfethu nqodile lo muntu lona mfethu awuyazi phela yazi lo muntu sike sakuthu impela ukunyazi sana kulezi insuku kodwa phela bengazi mhlawumbe usengaze ubulaliwe ukwaziwe angazi kodwa ngizokuthi ushonile kuzosola ngathi wena sokhulu yayibona ke hayi kunzima kodwa ngeke uyazi ngicabangana ungani thina sivele thina kungabi yithi ya mama Besafuna ukuza ukuthi ugcine uphethe kanjani ngalesa sicelo sami. Hey, Nkosiyami, angithi uyazwa into engibhekene nayo. Angithi uyazi into engibhekene nayo. Angithi uyazwa Nkosiyami. Ngiyacela baba. Mama, awungizwisise kanani ntombi. Awubhadi lapho. Ngibuke emehlweni. Awulibhadi lapho uyazwa. Awuyi lapho. Abantu abazoya yithi. Wena uzosala la. Yena lelonge lokuya lapho. Mama ngalokho uthi sokulo manje phela sengoze nginyani noma usufuna ngeze nginyani suka la phambili suka wethu asambeni kube mina nawe esambani sambeni singaya ezansi enseleni sikulungcwabo kabani baqhubha uyaphoqa usimkhiyele lo makoti lo vele right now lo sala la phekwe la Sokhulu ukwazi ukuyenza lento Sokhulu angikhethe mina lana Sokhulu Yazi bafo mhlawumbe uphelele u-18 hours into amanzi ayamila lalotho ayamila awungahle wasigedema azokuphuma kanjani amanzi kancane emakhona okuconsa uphosa lapha esigubheni uyaphuza uyazi ukuthi nami lamanzi ngiyawafuna nje hawu bafo awushongo awukahle ngakumina mhlawumbe kuzokhona kuzoba ngconywana nyakaza la baba bafo siphuphu ngempela uyabona kodwa yini baba impahla zengane lezi ingane musu wona mina ngingenzalo nginyumba kabi mina awu anazi nengane nini ekhaya ingane ibalekile keke ngenxa yenu awukahle wesisikani nokuthula ungani ugijima uzotshela usigedlemba lokho ingane kube kuyeyami ingane yathola yonke into ingane yezwa yonke into ingane ibalekile keke nazi impahla za angazi noyithola kanjani angihlangani senzani impahla ingane Nikese anginanzalo wena ngihlangana kuphomini awukahle wesigedlemba awulethela lento la ungazoyikhipha kumina ungabhiki nalezi iphuphuku zakaquli usigedlemba noma mina onengane lapha wena ungitshele kahle kusho ukuthini phela angihlangani mina oqala wena isizathu sokuthi ingane ihambe awu musu ukuthi hawu usigedlemba kodwa ingane yakhe asagcini nangaki zaxoxelwa lapha wena wabulala uqhude wena ingane yangitshela ukuthi wena wabulala uqhude wena yabona yonke into ingane yayenzeka lapha ya vele musuyithukisa awukahle wena mina ntawani usho ukuthini makuthi vele umuntu lapho lokho ingane yezwa yonke into ingane wena wabulala uqhude wena uyayibona umsebenzi wakho wena fusa buka mina iyeke le nto bafa ngeke izibale bishiya isibhaka lalela lapha-ke wena uyabona le sitolo ade usikhipha manje la usidla ngodelive ukhuphuka ngama-levels lapha bathi khona ugive usigive isitoli wena
ngifuna ukuthi leso sitoli leso uhambe kuyosidiliva lapha enduneni. Uma utshela induna uyasho ukuthi ingane yezwa ukhulunywa phela ukhuluma labafana bakaKhumalo bethini bethi ufalaga phela owabulala uqotha. Ubani wabulala uqotha? Uzwile wena Nondindo. Ufalaga. Awubonike. Hawu usiyamba kubongile ngempahla. Ngithi phela One time. Oh, ngiyabona ubulawa yini wena? Ubulawa indlala ke manje. Awu, cha. Bendlala. Uyabona ukuthi manje lesi sitelo sesizositela ngempela. Aba, awuthathe lo plastic ubona ukuthi sekuningani lesikeke leso. Yes. Hey, lezo bafo ngaze hayi bafo. Isikeke ndo senzani mina ngifuna i-trap top man. Mina ngiyoxobisa. Thenga phela kodwa isikeke akusiyona no club top ngoba phela Ngizwa ngenyanya nje. Ngenyanya akazi ukuzalana. Kodwa nje ngiyabona lesizwe lesi hayi. Bangiflathela bakithi. Bangiflathela bakithi ngeke ngithumbike isizwe nje isizwe sinje. Sizwe sinenkinga engaka. Sesiyaphela emncubeni ngoba phela sizinduna sabeka. Ngoba kuya ngami nje ngaba ngingolo ngqabo. Ngoba la bantu bawunqatha ngibaza ukubaza. Hayi. Yabona nje umuntu onyenye. Bangiflathela umthembu ngikhumbule impela mina umfana wami mina indodana yeni nashiya mina la emhlabeni ngasunywe ngikhohliwe-ke angisazi ukuthi wenza njani ngiyahamba ngiyabulo umncwabo hambani nami lingivikele Khot bana kuze